Okay, njengoba ngithi kukhona into engizoyihinda mina ke lawo madoda awusuka nini. Ngizoyinwa kuze kube sekugcineni. Ngifuna benzeke ubulungiswa baKhehlelezi lapho ukhona mfethu. Iqiniso uyalazi. Udlalile futhi wami ngabantu la ukhona. Udlalile ngabantu isicefe, udlalile kakhulu ngabantu abakuthandayo nabakholelwa kuwena. Which is very wrong. Uyabona mfethu le ya competition yemoto. Imoto eyayibomvu enayenza lapha ya emzozi lifestyle kwakuyi-scam lesiyana mfethu. Into ebuhlungu laphana kukhona abantu abakuthanda from the bottom of uzwane la ababevota ngezimali zokugcina bethi sekushiyo kathiwa SMS nzo bavota ngoba bebelivela entweni oyishoyo bene-trust kuwena benza yonke into wena wenzani wena waba-scammer. Uba scammer kanjani mfowethu? Ungabikela noma ubani, ungangibopha uma uthanda ngalento. Ungamtshela wonke umuntu ngabameli bakho uma uthanda, ungenza noma yini. Uba scammer kanjani? Number 1, le yakho competition yemoto ayikho egameni lakho and ngizokumela lokho. Ayikho egameni lakho. Ayikho bafethu yafakwa egameni lelo. Ngifunda into efike kumini lethwa abameli ehlathi laba bomkhize atheni. Ayikho mfethu egameni lakho. Ngikuvezela ukuthi ngiyazi ke manje. Le ya competition yemoto wayisusa kuwena ngoba ufuna ukuscam abantu ukuze mayihlehla ingashayi wena wayifaka egameni likabani. Wayifaka egameni kabani? Wayifaka egameni lenye impatha. Umuntu oyintatheli naye oyimpatha ngendlela yakho okuthiwa umakhoba wayigatha nje empatheni okuthiwa umakhoba okuthi umakhoba usandile makhoba wayigaxa kuleyo mpatha nayo iyiqho ngendlela yayo ngoba angazi wamdlisani umakhoba uma usuzushaya izandla wazofaka yena kuleyo nto. Angazi noma ngime noma ngiqhubeke yini ngoba ngiyagijima manje. Ithe uma isisegameni lamakhoba lafika ilanga lomcimbi uyezwa bawina abantu abavota ngokweqiniso bawina yaphuma i-top 5 you shit yaphuma i-top 5 yabantu abavote ngokweqiniso mayiphuma i-top 5 kanti le moto ayithengiwe. Siyabona manga mina angishongo ukuthi abantu abawinile abavota ngokweqiniso. Umuntu owanika imoto wayengavotanga. Ngiyaphinda, umuntu owanika imoto wayengavotanga. Njengoba engavotanga kwasatshwa ukuthi ashuthwe izithombe ngoba vele kushawa iscam zangashuthwa izithombe la ewina khona imoto ngoba waphiwa abawine ngokweqiniso bonke barojwa. Unumber 1 nje akawina ngokweqiniso barojwa kwazonikezwa umuntu wase Eastern Cape owayekade eyibodyguard lakhe bengabe eya ko Eastern Cape. That is what I'm saying me. Hayi ukuthi kwawina abantu. So manje lo mmelo obhalela uthwele ukuthi ngithi mina kwawina umuntu ovote ngoqiniso okusho ukuthi nawe kumele uronke akayinikanga ithuba walalela ivideo yami. Bafethu ngicela ningavi lapho ukwenza research, ngicela ningavi lapho ukufunda, ngicela ningavi lapho ukwenza noma yini ukuze nibhale into kuyiyo. Akuwinanga abantu abavote ngoqiniso, kwanikwa umuntu mayisenikini yathathwa leyo moto yaxetshulwa ibranding yayisiyaqhubeka yaba yilombala owawuthi awubisilver. Ayike bafethu ngiyathemba nizwele lapha namazi kwababu Dr. But uKing Bhaka akuyena uDr. King Bhaka ezifundela lapha amagama acashuniwe lapha nokuyiwona menze ukuthi ke kumele avulele icala nokuthi ke avule abameli baKhehlelezi bekucacisa ngokusobala ukuthi cha baba unzama hoxisa amazwi akho with the immediately effect. Wena mhlawumbe kuthini wakho kubawula ake siphinde futhi hlala comment section ungixoxele kabanzi ukuthi wena luthini lwakhuva ngalolu daba. Ngila sport sengiphuma kanjani ukuthi ngiyakuthembisa ukuthi ngiyabuya no double landelayo ku feed landelayo kwakho subscribe.